Unobhala jikelele we-ANC uthi inkinga yokucisha kogesi ezweni idinga isixazululo ngokusheshsha. Kungakho iqembu elibusayo emhlanganweni walo wesigungu esiphezulu kuzofanele liphume nomkhombandlela ocacile ngodaba logesi. We can't come to the public and to you and tell you that the government we run is confused about what Sputla needs to do. The president is the chief executive officer of the country and the republic. He must give direction. Njengoba kusondela nokhetho lukazwelonke ngonyaka ozayo, umbalula uthi iqembu lisesesimweni esingcono ngokuyibalo ekhombisa ukwesekwa kwamaqembu ngaphambi kokhetho. Uyavuma ukuthi izibalo zabo ngodaba lukagesi zibadlisela ugageni. We will not poll good in terms of load shedding because South Africans are not happy about load shedding. Load shedding is bad for households but also for business. Udaba lwesimo somasipala abaphethwe amaqembu ngokubambisana ngokuthi kwamaphuzu azobe seyithebeni emhlanganweni wesigungu esiphezulu njengoba kubonakala lungekho uzinze emkhandluni efana waseGoli, eTshwane naseMangaung. We believe that what has now been come to fruition at the present moment can be sustainable going forward in the city of Johannesburg. Lo mhlangano we-NEC wezinsuku ezine oqhubeka eBoksburg uzophothulwa ngomsombuluko. Izindabeni ze-SABC ngingusipho Mkhize eGoli.